This video contains mature themes, strong language, and adult content. Viewer discretion is advised. The views and opinions expressed by the participants are solely their own and do not necessarily reflect those of the producers or affiliated entities. Some scenes may be reenacted or dramatized for educational, cultural, or narrative purposes. Parental guidance is strongly recommended. This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharper tongues and clearer views. We bring the truth, you can't refuse. We're the voice of the betrayed. No more silence, we're unafraid. With every story, we ignite the flame. Unmasking deceivers, we stake our name. Unapologetic, we won't back down. We're here to fight. We wear the crown. Cheers, beware. We're on your trail. Siyanibingelela ababukela emakhaya, kusayithi futhi i-The Deceivers, uhlelo le-The Deceivers under u-Rational Living Channel. Siyanamukela ohlelweni namuhla. Namhlanje sivakalishelwe nanguSisinobuhle. USisinobuhle usibhalelile. Wathi unenkinga abhekene nayo. Sisi, uyaphila? Ngiyaphila, njani? Siyaphila. Kungabe mhlambe inkinga obhekene nayo yini, kwenze njani? Eyi. Ubaba wasekhaya. Sekunezinto azenzayo nje engayiqondi kahle. Uyafika ekhaya athi ukhathele nje, imali nje sekunika imali ezingaphelele. Kuningi kuningi. Manje ngiyasola ukuthi khona into ayenzayo. Kungabe mhlambe sekuyisikhathi esingakanani lento yenzeka? Yabo nje ngathi iyaphela inyanga manje, ngoba ngenyanga edlule wanginika imali yangaphelele. Kule nakhona ube namazabazaba ethi ngenzeka ingaphelele. Kusehle nje nama excuses. Kodwa nje Khona okusolayo. Khona engikusolayo nje. Hayi ke, thina as u-Rational Living Channel kulolu hlelo la ka The Deceivers sizamile ukuthi sibone ukuthi senze njani ngodaba lakho, ngoba lusithintile kakhulu because uthi ushadile naye, angithi? Yebo, sishadile nje, sineminyaka nje ewu-5 sishadile. Iminyaka eminingi kakhulu leyo. Okay, sine team esebenzayo ukuthi yenze investigation ukuthi kwenzakalani. Ngenhlanhla ke yakho ke ma, sikwazile ukuthola ukuthi ulaphi umyeni wakho. Njengamanje? Yebo, njengamanje nje i-location sebesendelile ukuthi balaphi, siwaficaphi. Balapha, shoneni khona guys. Are you sure? Asambeni. Singahamba manje? Asambeni kwamanje. Sambeni. Nenzani? Ngiphumele. Wenzani? Yikami la. Ubani ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Funani wena la? Funani mina? Uma wengane yakhe mina uyazi lo ukuthi uma wengane yakhe ngalokunuka. Ubani lo? Ubani lo? Phuma la. Wozala. Yabe. Stay. Stay. Thatha indoda yami. Buti ngeke, buti ngeke. Utheni lana? Utheni wena nomfazi, ungitshela ngani ukuthi ushadile? Uphi lo? Yawena, yawena. Yawena, ungitshela ngani ukuthi ushadile? Ungitshela ngani ukuthi ushadile? Ushadile wena, uthini mina? Wathini mina usho ukuthi uyaseba. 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 Wasuse baba ngani? Yabasebe sami. Yabona. Yawena ndini usujwayela la. Uzosala, uzosala. Ungidlulise ekhaya. Basiyazwana. Basiyazwana. Ungitshela. Shale sibebe sakho. Shaya. Angitsheli kanjani ukuthi ushadile. Angitsheli mina ushadile. Ingane yami. Uvelaphi? Ngeke vumele ukuthi uma Uvelaphi? Suka. Ubongo. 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 Sonke lesikhathi. Ubongo uphi? Wozala. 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 Wena sithafana. Hayi. Ushadile. Ngizokushaya. Wozala. Wena. Ngikwanisa nabantu. Ngikwanisa nabantu. Ngikwanisa nabantu. Ngeke. Woza la. Woza la. Yabo wena. Cha ngeke. Uzothi 5 years wonke. Yabo ukuthi wenzeni? 5 years Yabo wonke. ukuthi wenzeni? Awungizaleli 5 years wonke. Oh, kwamina ngazali. Kwamina ngazali. Iyazala le nto. Uzala. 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 Uzala into eshadile. Akasho ngani usushadile. Akasho ngani usushadile. Uzokhala ngeke ubambelana. Abamngani le njakho. Ubamba mina. Awusho ukuthi ushadile. Awusho ukuthi ushadile. Ngiyamyeka, ngiyamyeka. Wozala. Awusho. Yeke man. Ukhombisa abantu. Wozala. Yeke. Wozala. Yeke. Wozala. Hayi, ukhuza phela. Phumani lothu. Lalela mama. Phumani lothu. Lalela, lalela. Lothu phumani la. Lalela. Phumani kwami. Lalela. Wozala. Ngikushela la kwakho. Wena wehlisa umoya, hawu. Yabona nawe uyanginyanyisa. Hlisa umoya. Ngeke. Hlisa umoya. Ngibambelani. Awungitshela ngathi ushadile. Ngeke wozala wena. Uyabona? Buka, akusesilutho. Hamba usuyena sekubeni. Akithi akusesilutho. Akithi akusesilutho. Wozala. Yena uvelaphi lo? Wozala. Manje, Awungitshela ngathi manje, ushadile. Uvelaphi? Wozala. Mfela Singayilungisa le. Singayilungisa le. Mama, mama. Wozala ukhombisa. Uvelaphi? Mama. Uvelaphi? Ubamba mina, ubamba yena. Ubamba mina. Eh, nawe uyakulamlela wena unenkani. Suka. Uvelaphi? Uvelaphi? Suka. Suka. Uvelaphi? Wozala. Ungumsuka lesikhathi. Ulokhu uvimba mina uvimba Lalela kwami. la ndoda. Enga. Lapho ishadile ishadile. Ishadile. Ngoba uyabanja. Abantu wena bangasebe. Ulalela. Biza amadoda Udlala. la. Amadoda ashadile. Wozala. Uke washo lutho. Yabo wena. Uke washo. Awusuke nawe. Ngoba uvela sifebe sakho. Suka. Le yami ihamba nami kodwa. Ngishikalala nawe. Ishade bani? Ishade Ngeke bani? umenze lutho mangane yami. Ngeke umenze lutho mangane yami. Yeke. Hayi, ngeke. Wozala. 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 Ulokhu uvimba mina. Uyasithanda sifebe sakho ngeke. Yebo ngasithanda. Oh, uyasithanda. Eh. Uyasithanda. Mangane yami. Mangane yami. Ngani? Mangane yami. Mangane yami. Mina isilima la wozala. Angithi Uyakubona? Uyabona nje. Uyabona nje. ukuthi ngibe nengane wena ufuna unginika Sibona-ke oh Wozala. Kwenzenjani mfethu? Kwenzenjani? Sekwenzenjani? Lenja le. Lenja le ifika la emzini wami. Hey, Wasala wena. Bungazizwa ushadile lo nomfethu lona. Akashongo lo sifebe lo. Akashongo usushadile. Kangitshela mina ukuthi usushadile. Kangitshela ukuthi usushadile. Wasala wena ngiyakufuna. Qhamuka usushadile. Shadile lo shadile wena. Shadile iphi ringi? Iphi ringi? Uyibeka phi ringi wena? Uyibeka phi? Yangishada. Uyibephi? Kungelaphi lo wozala. Waletshela ngembuzi. Woza imbuzi, imbuzi unyoko. Hayi, hayi. Wozala. Wena uyosindela laba. Hayi woza. Uyosindela laba. Uzonyathela mina. Angifuni ngeke ngifuna ungibambe. Hawu. Akithi ukhuza mina buke mbuke. Yambo, yambo, yambo. Ngizokushaya ma. Sidozana wazi wena. Suka la. Suka wozala. Hayi sho. Mama. Wozala. Tshelile sizokubamba. Tshelile sizokubamba. This is Deceivers, hear the call. Wozala. Usungibambi letha camera. Hamba wozala. Letha camera funani la. Ufunani indoda yami? Uletha Indoda yami. Letha nukayo. Indoda yami lena. Ungeke nawe. Ngeke expose sifebe uthi Ufuna ukubuka abantu. Indoda shadile. Sifebe ngeke nawe. Ukungibamba. Wozala. Uzokubona ngani? Wozala. Wozala wena ngeke. Ngeke. Nawe ngeke lokungibamba. Ngeke. Hey, hawu, ngisabanga nakho. Hawu wena. Sinambonise namakhamera. Baba amakhamera nabuke. Lonke, ngiyamhla lonke. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini? Kusho ukuthini? Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini mxo? Mnyama emngaka. Umndeni kumele uwande. Uzowanda umntwana ebe sesebenzile uplan usenze kanjani? Indaba ungibani sinabantu. Ingane zami. Woza lawo. igazi lami. Ingane yokunuka. Iphi unyuba Usho ngisho ngayinyumba kusala wangishada ngiyinyumba nginjalo. Kusala wangishada. Ongishaya. Usayini mengashada. Eh. Phela emoyeni nento. Na uzokulala aphinde athole omunye aphinde amzalise usale kanje. Ngeke. We wena ufeba kabi wena. Isifebe. Isifebe sendoda usekubezelile wenze ngazuthi wenze ngazathi nalento eyenzayo. Iso. Ima-ke liyamithisa kanti bengilibalule lincane liyamithisa. Liyamithisa. Likhulu kuwena phela kuba isifebe. Bengeke phela ngingabi nengane uma Hambani. Ngisho kanjani hambani vele iyafeba lento yakhe inepeni ingaka. Into engaka hambani. Hawu. Anginandaba. Woza. Sixabana nawe woza. Xabana ke manje. Wesifazane, osho wesifazane, okwazi. Ngisho nganyumba. Bazalela dodo, bazalela bonke. Bonke abantu abashadile. Madoda ashadile sifebe. Uyosindela namabhange. Sicashiwe zakhe. Ngeke wena, ngeke, ngeke hamba vele ngeke. Hamba. Ngeke Hamba manje. isifebe zakho Hayi. ujikisa isifundo. Hayi hamba. Nangenye Hamba. imini. Wozala msibakho. Hamba. Ongikhumele. Angeke uze ngikwenze lokho. Usungimoshela izinto no. Izinto zami. Wife wami, cela uhambe. Futhi wayifani. Uhambe. Ngokunuka uyahlanya. Qala unalutho. Ukuthi nginalutho unayo. Wenje. Ngeke usawo wami. Ugqokile ngenxa yami wena phela. Ukukhumbule lokho ukuthi nginye. Woza la usebenza wena. busuku. Usebenza wena. Woza la. Nengane yakhe. Ngeke ngeke. Ngithi awunangane. Ngeke. Woza la. Ngithi awunangane. Okusalayo. Wena jwayela. Jwayela woza la. Woza la. Wena abantu balethini ngicela ningiphumele. Ngeke sesikwenze lokho. Ngicela ningiphumele. Ukubala amanyala akho. Unyoko amazi unyoko. Amazi unyoko wami. Manje umuntu lento wena. Unyoko. Ngiyanzi ukubonisa. Segweni. Woza la. Uyakhapha. Woza la nawe. Simanyoko. Uyakhapha. Hamba la. Simama wakho. Simama wakho. Woza la, uzani la. Uyakele wena ukuba nento sokumele. Uyaqaqeka madoda kanje. Madoda kanje. Bengisazokuchazela mama. Ngisazokuchazela. Ngisazokuchazela. Usazophinda. Awuthola omunye. Uyamithisa. Uzizwa kanjani njengoba ubona kunjena? Senza njani-ke manje mase sekunje? Eyi, kona ngisothini. Ngoba phela ngiyamthanda 5 years wonke sishadile. Kodwa yena ungenza nje. Yo, yo, Ayi, yo, yo. buhlungu Wena mawubheka usazokwazi umvumela enhliziyweni yakho ukuthi abuye. Ngiyamthanda 5 years ngihleli naye. Ngiyamthanda kodwa ewu ayibuwanisile ngami. Waphela masibukwa umphakathi manje. Andibuka manje, buka nje. Bangilathela. Akahambi. Akahambi. Ngimthande kanjani umuntu ohluleke ukungilalela? Hayi ngeke. Isifebe mina. Hayi. Isifebe mina. Eh, umithe into eshadile. Hawu, isifebe. Bangitshela ushadile. Ushadile la. Hey, ushadile la. Umshadile la. Ngimdivoze. Ushadile manje. Manje, manje senkantolo. Okay, right. Sofika nathi ku 5 years. Sofika usayokushiyile. Okusala nawe usazosala lokhu. Uyabanda. Bazalela bonke Uyabanda. abashadile. Angibandi. Uyabanda. Ngoba nje indoda yakhe Uyabanda. Uyabanda kusalayo. Isazolo kibambile. Ngeke. Khohlwa wami. Wozako wakho. Hayi, Owakho. Owami. Owakho. Owakho nawe. Wona uyavuma msunanyo. Suka nawe la. Shaya nonke mina. Ukushaya. Yabo wena. Ukuba- Wena uyixoku lokugcina wena. Usilima wena. Usilima. Hawu, 5 years wonke ngikwenza umuntu. Hayi Ngokushaya. usilima ushaye. Ngokushaya. Ushaye. Ngokushaya. Ngishaye. Ngishaye manje. Ngokushaya. Ngishaye. Sengimenzele Ngishaye. Ngizokushaya. Ngishaye. Ngizokushaya. Ngishaye. Ukuba univikele uhulumeni ngale mthetho yakhe ngizokushaya. Ngishaye, ngishaye manje. Hawu, iyakuhlula kudala leyo. Hawu nesidina nje. Nesidina nina. Nesidina. Woza la. Woza. Dlalani. Usina Ebhuti usuyasibambela wena. Awukahle wena msunu. So. Woza la. Woza la. Kona ngenye imini. Ngeke. Nangenye imini wayeka Ngeke. mdaba. Ngeke. Suka wena la. Hawu lokhu uzenza umfazi usembe Mbambeni, umselele. mbambeni. Woza la wena. Ngeke umenze lutho. Mshaye. Ngeke. Mshaye. Ngeke. Woza la. Woza la. Na uyala baleka hawu. Awusuke nawe. Funa ngibaleka le. Funa ngibuso lonke mina usingigwa. Uyahlanga ngeke. Ufunani umndoda womuntu? Eyami le ndoda sis. Le this one is mine. Is mine. This one is mine. Where is the ring? Ushadile So, kodwa where is the ring? Kulatsholiwe. Where is the ring? I didn't see it. Okusho phela isuka le ndoda likhumule ring. Umqalisi waza Phela ikhohlisa wena. Ushadile. Uyiphikela. Eyakhe lo. lo iphi? Iphi yakhe lo? Woza la, ungenaphi endabeni zethu? Ungenaphi? Bizi namadoda abantu. Woza yami le ndoda. Akuyona yakho, nxusizana ingane. Ngokusala ingane. Uyinyumba engithi uhlulekile wena. Ngisho Angithi ngayiyumba. wena uhlulekile. Angihlulwa yini? Woza. Uhlulekile awusilanga ngani pha? Awusilanga ngani? Ngingakathanda uzalo sana. Uyinyumba yabantu. Awusuke. Hey. Awusuke nawe. Hey. Awusuke. Awusuke. Akasakufuni. Ngasangifuna angitshele lokho engizwe ngawe mina. Cha, angisakufuni. Oh, usangifuni? Angisakufuni. Ngampela? Okay, ngidedelele. Uneshisayo. Hayi. Eh, shisayo vele, Awuvumele. abhedayo. Awuvumele. Njani ngivithikile nje ngivithikile okusalayo. Nivuthuke lezi nilo enifaka izinto. Nifaka izinto la. Faka amadoda ethu zinja. Woza la. Awufani nawe mina ngidlisana ungazeli. We, uyidlisile Ebona le. ukushisa. Woza. Woza la. Ungibambe lo. Ningiyeke nani. Wena nje. Woza uba inja. Mbambeni phela ngeke awu. Woza, msulo ukuthi lo kanjani kanjani lokhu ubhaqa la. Woza la. Woza. Ngoba ngathi senihluleke ukwenza umsebenzi wenu ningiphumeleni. Baphuma ukunuka yini? Mbambeni. Basimbo wenzani? Hayi. Hamba usinde. Inyoko wena akufundisa ukufeba namadoda ashadile. Inyoko. Thatha labantu. Cisha leyo nto. Cisha leyo nto. Awu. Uyayithanda Ngithanda yini? Uba usuka lo munye. Wena. Wena usuka lo munye. Five years. Hayi bo, ufuna uthini lokubili? Angeke ngiphume. Angishelanga usingile. Uthe usingile kwena. Eh, usingile. Umzalela ingane. Wena ubungathi ushadile. Hayi kwenzeka iphutha phela. Okusho ukuthi khona okwazi obukwazi ukuthi ushadile angithi. Angitshelanga. Asivule iphutha lakho. Ngizobhula mina usushadile. Ubungazi lutho nje. Ngizobhula mina futhi sesuke usushadile ubhuti. Ngizobhula. Manje nje ethiwa imali yonke ibisidliwe wena. Eh, phela indoda yami. Sebenzela mina endlini yakhe. Ngeke aboshwe uzoboshwa. Uzoboshwa ngane ngizona ngegqele yakho dasa ngayo. Woza la. Udasa ngegqele madoda ashadile. Ngegqele. Udasa ngegqele. Udasa ngegqele. Jela. Ungeke. Ungeke ususela ukuthi afebe. Ususela Okwami ukuthi lokho. afeba silime. Ongihambele. Ngeke ngikwenze lokho. Ngikwenze lokho ngihambe. Engizwe ngawe. Ngeke ngihambe. Ngeke ngihambe. Cela nenze umsebenzi wenu. Umleni umkhiphe. Manje emzini wami. He, he, asuma uyaphenduka la. Asuma uyaphenduka. Ngombamba. Woza manje. Woza manje. Ubamba hamba naye emizini. Ngizokubamba. Ngizokubamba. Uthi ngiyakhe. Cisha leyo nto. wena, Cisha leyo nto. Cisha leyo nto. Woza la. Uyambona ngibamba. Uyambona ngibamba. Hamba Cela nenze umsebenzi wenu ningivumele. Angizodlala. Ngizayishaya mina Bhuti, le. cela ningivumeleni. Ngizayishaya mina le. Hayi. Yabo le. Ngizayishaya. Woza. Ana ngisukela la. Woza emzini wakho Ngeke. ufeba Ngeke ngegqele. kwenzeke lokho. Woza la. Ngeke. Woza. Hawu. Sodlala wena. Oh. Ngeke ngeke wena ngeke. Uthi usafuna ubambelana. Eh, ufuna Ngeke. Hamba. Angisile Hamba. kuwena, angisile kuwena, singijwayele. Angisile. Angisile kuwena. Akasakufuni. Anginandaba. Cela ningiphumele. Ngenxa yokudlisa amadoda. Uma wakho ngihlangene nokudlisa amadoda. Woza. Mshaye baby, mshaye. Mshaye. Ubanjwe yini? Ubanjwe yini? Wozana, wozana. Lokhu ubaleka la. Singabe ungasanga. Woza lana. Ngeke wena. Ungeke. Awumenze lutho. Ngizomshaya. Awumenze lutho. Ngishaya. Ngifuni. Cela ungivumele. Ngeke ngizokwenze lokho. Ungeke. Hayi. Ungeke. Hamba. Ungeke. Hambani. Ngizile kuwena yini? Qoqani 1000 nihambe. Ngeke sikwenze lokho. 1000 nihambe. Ngeke size. Ngeke sikwenze Hambani. lokho. Ngeke sikwenze. Phumani ngilethele izikipa ebomvu la. Ngathi manje la ekhaya kugcwele ingculaza ebaleni. Ngilethele izikipa ezibomvu. Awusangifuni. Akangifuni. Awusadlisiwe uyabuya. Lutho angidliswanga. Usadlisiwe. Shadile nawe 5 years. Uyangishiya njalo. Ngiyakushiya. Asakufuni. Asakufuni umngalila. Uzwala umfazi wakho wenkomo. Ngamanye amazwi usitshela lokho. Ukhuleke- Uzwala umfazi wakho wenkomo. Ukhulekile umngane. Banda senze njani? Kumele isibongo Ingane samsanda. kaNkulunkulu inikezwe uNkulunkulu njani? Kodwa isibongo samele sande. Uma nobaba Manje uyaguga. phela yonke lento ithi iyaxoxa uhlaliswe phansi. Manje wena uvusana wenza nje ngaphandle kwemvumo yakhe. Ngake ngakhuluma naye phambilini ukuthi ngifuna abantwana. Wangahlala naye phansi, wangasiyo, wangaluzwa uvo lakhe. Ukuhlukumeza lokuhlukumeza unkosikazi wakho. Manje ngamanye ngafuna ukuthi wena uhamba noma wengane. Hamba noma wengane. Uhamba noma wengane. Hamba noma wengane. Hayi bo, bhuti, understand into enzayo. Lesi sinqumo osithathayo uyabona ukuthi siyaphi. Ilala la le. Umuzi wakho uyaphela. Uzovusa Mina ngakhala. Uyamshiya ngey'nkomo zakhe Qala ngakokhiphile. bahamba nabakuthengela isavani. Cela laba bahamba nabakuthengela isavani. Bamba. Cela laba bahamba nabakuthengela isavani. Bamba. Wena mxo kulungile. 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 Akulungile siyahamba vele. Siyahamba. Ngizokubamba kodwa. Ngizokubamba. Ukusho futhi ngisekhaya. Batshele wena usobane abantu Batshele. Batshele. Hawu. Batshele. Cela ngiphumele. Ngeke sesikwenze kodwa lokho sihamba sisikhanda. Lezi icathulo zakhe HDB. Hey, ibhishi intombazane esaqoka lezi icathulo manje. Lokukhuluma la. Lokukhuluma kuphela. Musana. Ngeke umenze lutho. Ngeke umenze lutho. Uyosindala ujubane onalo, sindala Umenze lutho. ujubane onalo. Umenze Sinda ngizomenza utho. lutho. Ngenxa yakho ngizoba nje wena yini? Ngizoba nje wena ungeke. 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 Ngangikhetha kwabantu. Le wayidlisa, udlisiwe wena sokuphalazisa. Ayikho leyo. Ngeke ungishiye. Ayikho leyo. Udala udlisiwe wena. Ngeke Uzobuya, ngibuye. uzobuya ngenkani. Ngeke ngibuye. Ngeke ngibuye. Ngeke. Ubamba kanjani? Ubamba wena. Ubamba. Wena ngizokubamba wena. Akabuyi. Ngizokubamba uzobuya ngidlisiwe. Ngizokubamba. Uzobe ungibona. Ngizombamba lo, ngizombamba. Ngizokubamba. Bitch wena ufeba ngegqe. Ufeba ngegqe wena. Lalo madoda ashadile silima. Ushadile, ushadile. Ushadile. Ngisho ngamningi ngisho bazalela bonke, bonke bazalela banika igqe. Ngeke ini ngoba udlisiwe ngeke. Kodwa udlisiwe. Udlisiwe vele. Inyama yengane usuyazi shuthi wamdlisa ngayo. Wamdlisa Iyadlisa kanjani? inyama yengane. Iyadlisa. Iyadlisa. Wozala. Iyadlisa yini? Iyadliswa vele. Ayikho lento yakho. We wakho manje. Ufuna ungitshela after a year ukuthi uzobusunjani. Uzongishada, uzokushada. We. Lezo nkomo uzobuya zolobola. Ngeke ngikubone lokho. Ngiyakududa. Eh. Uyatshela ngenkomo wena. Ibo. Sisi. Sisi, mina Inkukhu ngiyivathi mina. Hayi vathi mina phezulu lami. Wangalona into abakushadile lakho. Into abashadile. Senele ukudivosa wena. We malapha woza la. Divosa wena. Ongeke wena, ongeke. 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 Ongeke woza la. Woza la. Woza la. Ngeke ini wena. Sisehle sibone. Ngishaye, ngishaye, ngishaye. Kufanele ngabe kwenza umfazi wakhe phela loyana. Unelungelo lonke lokuthi azobheka indoda yakhe. Unelungelo Baba lonke. nganyami nami. Ukuthi ubaba Ngithenga hey, Niyamvuna nami baba nganyami. Ha, unkosikazi unamaphepha, ushadile. Hayi angingeni namaphepha. Mfazi waphepha ngingene mina layo. Hayi, Ngingene yini? Nami ngisanga ngishada manje. Khuluma indaba yami. Awuyeka indoda yami wena. Ayami. Eyami, leyo eyami. Leyo eyami sisingeke. Wela kabi. Wena labantu bakho bakhule Banja. Ngijwayela. Suka wena. Suka wena. Hawu. Wozala. Mshaye baby. Mshaye. Laba abafazi ulele indoda mengasakufuni pho. Mengasakufuni. Hayi ngasakufuni. Mengasakufuni. Akasakufuni. Ngeke. Akasakufuni. Ngeke. Ngibambelani. Ngiyangiphuma. Akusakufuni phuma uhambe. Phuma uhambe. La kwami ke sisi. Sengiphumile kuwena. Uma kumina. Sengiphumile kuwena. Ngeke kodwa ngikuvumele ukuthi into uma ngene manje. Ngeke. Ngizokubamba. Woza. Woza la wena. Ngeke wena. Sisi. Sisibone ukuthi kwenzakaleni. Kaze ungakuzwela. Kunzima. Imaki. Manje ukhethe intombi yakhe. Uma wengane yakhe. Kuzokwenzakalani kusukela manje? Ayikho into engayenza. Ngizomnika idivorce engiyifunayo. Ngiqhubeke. Impela akukho kwakho kutheni akho ngane ezongenza mhlawumbe ngihlezi ngikhumbulana namanje lonke. Manje ngiye ngezwa ngazi ukuthi uthi usisi yingoba uthi ubhuti yingoba wena ungazali. Kukuphatha kanjani nje lokho? Ingiphatheke kabuhlungu because kade sasizama. Yeah. Leyo nto nje leyo into esizama. Ukuthi kona-ke. Kwangalunga, ngalunga shuthi amanzi aphumela. I'm very very sorry, sisi wami, yazi ngiyazwelana nawe. Kodwa ke izinto zethu asigcini la. Uhlelo lethu The Deceivers, siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi usimeme wakwathi sikusolvele le nkinga. Yize noma ke indlela esekusolve ngayo isisolve ngale ndlela ingekho yinhle. Ayive ingekho yinhle ngoba manje wena ushadile, yena uma wengane, and uchoza uma wengane over you. So manje thina ke as i-Rational Living Channel sinohlelo eke silenze silandelele ukuthi umuntu uma enalenkinga obhekene nayo, kunama counseling esiwenzayo, bese sicheck ukuthi umuntu uphila kanjani after everything yenzekalile. So sizocela ukuthi ke emva kwalesimo lesi silandelele ukuthi uphila kanjani, uheala kanjani, senze i-counseling nakho konke okunye futhi okunye okuzoqhamuka. Sikufisela inhlanhla, sis, siyabonga kakhulu. Put this only, not this plenty. When that's frequency versus state, yeah.